La umqemane mngani. Hayi ngicabanga ukuthi mayise ekhala kanje ku right impela ngoba akusiyena yedwa uGwajo owenza ama sketch. Baningi nabanye abafana benza ama sketch nezinyanga zonke lezi abenza nazo ama sketch. Base-ke bayagqilaza abanye bagqilaziwe yonke lonto leyo. Kuningi nje kuningi kakhulu kuningi kakhulu. Kodwa ke phela ngoba kudliwa umuntu othandayo, umuntu azodliwa nje ngoba niyathanda. I'm glad ezinye izinto zivelela zona nje akudingi ukuthi umuntu aze lokho ezilandela. Sawenza umsebenzi othi umuntu wadlala igalelo lakhe noma waligijima ibanga okumele aligijime. Ku right manje. Abathi ubuyile ngana hayi ayikho lonto leyo. Akukho engizazokwenza mina. Yakhala manje. Bayiqashela bona. Azovela nga1. Abantu abafuna ukulalela. Ayikho inyanga uzoyithola ibhizi ishuthwa ithi mina ngiyasiza mina ngiyalapha uzani kimi ngizonenzela ukuthi besho izinto ezimangalisayo. Yini pho ngoba izinto ezimangalisayo zengamlandeli zona abantu ayeke ukuhambe ebizela abafana bamakhamera. Bonke abafana bamakhamera abashuthayo bebe advertise zonke lezi inyanga lezi bonke banamanga. Bonke futhi basuke bekhokheliwe ekuthenini abazosebenza. Angeke ngibablame kangako bona ngoba vele basuke besebenza befuna imali kodwa ku wrong bayazi nabo ukuthi ku wrong ngoba bathatha imali ngenyembezi abantu ba promote ukuthi kudliwa abantu nabo bayingxenye ukuthi kuqoleka abantu bayingxenye nabo ukuthi abantu bakhale ekugcineni kosuku bahlukumezeka abantu. Siyazi bafisa sonke sixakekile kodwa nje yabona ukuthatha imali uqamba amanga camera uthi ubani uyalapha ubani uyagqilaza ubani uyashaya yabona nje udlalele kuyena kanje umpromote uyazi ukuthi promote into engekho. Inkinga yonke lonto leyo. Noma umcuni babe promote ama business ezingulube lapha ngasho ngathi bafethu ukuthi ezinye izinto asikwazi ukuthi sivele nje sigagula nje kodwa siyosethi siyanika amahinti. Nika amahinti unosuke ihlukanisela wena ukuthi leyo oze waya kuyona inyanga wena uyibona ku Facebook ku TikTok noma ku YouTube uyofunana ngoba kade usukhuzwa inkuzwe kaningi. Hayi kulungile ayikhala kubona manje mayikhala kanje. Okubhlungu limala abantu bafowethu. Nama content enenwenzana enza ama content nina. Ngenyembezi zabantu nithi nenza ama content nilambile ke kulambekile sifuna imali yazi nawe bahamba abantu bokhala abanye abagcini ngokuthathelwa imali zabo kuphinde kuthathwe leinhlahla zabo labantu bathwebula inhlahla zabo. Abanye nanibona ngifaka ama video lapha bebalala zibalala inyanga ziyabalala lezi zinkonzo malanga lezi. Nje phela suke activate lapha zenza ama content sibalala zithi ifaka umuthi ngetotosi. Ngofaka ufaka nje umuthi ngetotosi. Sawufaka ke inkonzo malanga lezi imambana sawufaka ngempela futhi. Wena ngapho right ratio ingane zabantu ngapho wena umndeni wakho uyadla udle imali inyembezi zabantu bakhala abantu ngapho badlelwa imali badlelwa into zabo zokuchama badlelwa thathelwa inhlahla zabo wena ujabule lapha. Ubeke ushutha abanye aqhubeke ushutha abanye. Hayi bafana ngiyanisola mina